Oh, siyathokoza, siyathobeka, sishaya isandla phezulu kwesinye siyazehlisa. Bayengengizwe ngabantu ke bethi siyacamagusha. Camagwa ngazi nokuthi yini baze bangitshela ukuthi icamagu yidlozi. Mabethi siyacamagusha futhi siyathokoza edlozini. Uyena ke umthandwa wamahlozi umenzo izinto zenzeke ezenze phansi le empangeni. Anginaso isigodlo eGoli, anginaso isigodlo eMpumalanga, anginaso isigodlo eThekwini, anginaso isigodlo eKapa, anginaso isigodlo kuEpitoli. Ngitholakala empangeni kuphela. Namhlanje ngifuna ukuzokhuluma ngentelezi yempi. Angikhipha-khiphike mina intelezi yempi. Intelezi yempi kanye nebhande lempi nokuzivikela. Yey! Mina ke ngoba ngibangade bona. Angiqhamukanga nje emkhathini engingashozona ithakalezo zabo zakokhozo omkhathini sengihlala phansi la sengiyinyanga. Nguma kade bona kumbalwe engingakwenzanga. Kumbalwe engingakwenzanga. Umuthi wami uyawuphoqeke intweni eziningi ukuthi engathi manje ngingayibona into obhizi ngayo. Uyabona intelezi yempi mina mangididiyelile ngihlanganisile sengeke ngithanda ukuyinika kakhulu abantu bebhola. Abantu abadlala ibhola, abantu abaculayo, abagida ingoma, abadlala isiqephu, noma ungathiwa kwi-interview semane ngikunika nalentelezi yempi le. Geze ngayo vele ube yimpi ngoba ifusa abantu abadala, ifusa uhlevane le engiyaziyo. Ngike ngayibona intelezi yempi sengimdala nje. Sasihambile siyiviyo siyobukela kwenye indawo, angeke ngisho ukuthi sasisuka ngasekhaya ongoye esigodini esithile ngasekhaya eManzimeleni. Saphuhla sizofika ngakhona omunye ubaba wasichela ngentelezi. Sichela ngentelezi, wasichela kade sichela ngayo ekhaya. Wasichela. Wathi leyo ntelezi uyithathe eEastern Cape. Wathi uthanda ukuthekwa kwaBhaca. Wathi uthanda yathi intelezi yamaBhaca. Wasichela. Ey! Malume kimi ngiphatha nawe uyaphatha la emakhambini. Hawu sahamba waphinda futhi wasichela endleleni uyabo. Sesihlalele nje wasichela sehle ebhasini. Sasihamba ke sesisicawini. Kwathi uma kuswatha kusuka impi. Hawu basa abantu lapho sasibeqa abantu. Yabona thina mina ngibeqile abantu mina. Hawu mina ngibeqile abantu. Mina ngibeqa abantu belele mina mothawu lona kusekunje. Hawu lo sekunje ngeqiswa intelezi mina ingakho umuthi uma ngeke ngawuthinta nje. Wenza lento engisuke ngiutshele yona ngithintile nje. Wokuze la kumina uma uthi umuthi awukusebenzeli uphathele umuthi wakho lo. Ngike ngayibona ke intelezi yempi lapho ngathi awukanti intelezi yempi ivuka nibulala abantu. Ayibona ukuthi ayinamandla. Yabona ngizokhuluma lesi sigameko nje sodwa. Bayasaza abantu kodwa kwenzeka kwaso senzeka esikhawini ePD lapha ePort and Fort. Bayasazi abantu. Abangilandelayo basho ukuthi hey sasikhona la. Bese ngikhuluma ngentelezi yempi ke sengikhuluma ngesigameko sokugcina bese ngize ngqikithini yenkulumo yami. Ngangifunda lapha noNgoye University of Zululand eUnizulu. Bokutshela babekhona. Kwake kwasuka isiteleka, kwasuka ingane ehlala off camp, ama students ahlala off camp, kwahlanganwa kwayiwa ayehlukaneke lapha na ke University of Zululand kuhlukene kune East ne West. Kwaqalwa eWest saphuma sonke ngangikhona wayesele nje. Hayi nje aphuma ama students. Kwasekiwa eEast
Uyabona kuyadlula ke konikiza kuphika ukuthi ukufika kwesiqalo kuyofika kwa 2016 mase kukhushukwa kuzodlula la ngasemzini ngakwa rector kunenda uthi kwa rector lapha kodwa into engayinothisa lapha na there was a guy wayediscussile nje yabona ezifihlile ephethe 2 liter yabona ukwazi ukusefa umuthi njengesef evele hela abantu uma kufikwa kuzodlula ngakwa red uyabona kumusa udlule lapho uhamba nje vele lapho usumgwaqo usuwodwa ngapho usuzodlula eadmin usufika phezulu uzoqhamuka lePSD safika lapho ngangikhona cha ngikhuluma ngemi ngoba ngangikhona fika lapho yachela intelezi kwanamanye futhi abaqhamukayo abanye futhi beqhamuka off camp beqhamuka nje njalo kune post office beqhamuka bezodlula ePSD yachelwa lapha intelezi angazi ukuthi yabona kuyatelekwa lo mbhemu lokho ayichelile intelezi khuluma ngentelezi yezimpi mina ngeke ngikhulume ngezinto ezikaNkulunkulu ngiyokhuluma ngezigameko zemithi ngiyokhuluma mina ngezigameko zemithi kuthi uNkulunkulu wenza lokho kongifica uma kungukuthi sengiyintamisi yamene nokusonda kodwa la nje ngikhuluma ngeintelezi ngikhuluma ngemithi kuchelwa lo mbheme hayi kwase kusuka isidube ke kwajikijelwa kwadutshulwa babalekayo kwahlakazekwa abanye bashona la eBZ ePhumlani lelo hlanzana lafika futhi lahlangana wachela lo mbhemu wayekulelo hlanzana base bekhuphuka uyakhumbula wena wasasini nawe lapho ngoye uyasazi leso sigameko base bekhuphuka nje ngedebhisi yabona ke labo ke babengasahlehlike lapho bayofika security neladubula liphethe isibhamu balibamba balishaya lapho kwaculwa kwakusatrend ingoma kaMrose ethi siyobulala uFan Dam kwashawa isecurity lapho bahlulela phambili babamba imoto bathi bayayiketula amaphoyisa abaseduze athi abadubula kwasho ukuthi lentelezi yayisisebenza ke lapho ayikwala isibhamu leso security saphoswa kanje siphosela wona amaphoyisa esebahlakaza kokugcina ngasho mina lapho ngathi hawo bese kuyile yantelezi ibekwe sekuyikhani isebenza ke lapha abantu bengahlehli ise uthi lidubula bengahlehli ngoba ukuthi lilodwa nje bafika balibamba bakhuphukele emotweni bathi bazama ukuyiqhukula bayishisa ikwala so ngikhuluma ngentelezi ezimpi intelezi ezimpi sengihambe ngahamba ngayithola kodwa nebhande lempi sengihambe ngahamba ayi ngahlanganisa kodwa abantu abasuke bedlala induku angibaniki lezi induku lezi ngimane ngikunike induku yokuyivikela ngiyayijika ibe induku yokuyivikela asihlanganeni enambeni yami 079 kulonyaka bafethu kuningi ngixolise nje ukuthi mhlawumbe uma ngishutha kwesikhathi engathi kukudimile nandani bese nijwayele sengisebenzisa enye ifoni ningadonate phela silungise leya foni yami leya foni yami nje singadonate silungise leya foni yami ngicathi mhlawumbe ngidinga nje imali engango 2000 rand ukuthi ngiyilungise isifi isikhathi esideke sihla isikhathi esideke ifeel inenkinga nje screen sayo asitholakali ngayiphiwa khona la ebunyangeni bogogo nomkhulu asihlanganeni ibhande lempi ngizokunikeza ibhande lokuzivikela ngizokunikeza intelezi yempi ngizokunikeza intelezi okuyivikela 810 ngizokunikeza kuya ngelevel yakho kuyona ukuthi wena ubhizi ngane emhlabeni umuthi wami ayisekunzima ukuthola umuthi wami bafikile abantu uqala unyaka yabonga mfundisi ukuthi ayisesiyaphambana manje nabantu umuthi wami nje awusaphumi sinoma kanjani
ngoba mina ngigaya umuthi ogaywe egovini manje wena uthatha umuthi wami uyodlala ngawe ubeke emashalofini sorry ngiyathokoza.